Uyasitha amalayithi baba, uyasitha amalayithi. Wasitha amalayithi. Bayesa, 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 halo, bayesa, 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 halo, bayesa, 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 halo, bayesa. Bengicela ukubingelele emabuthweni. Yebo mntwana. Ngibingelele kakhulu kubona bonke nasemakhosini ahamba namabutho. Ebevakashele komkhulu kwenye inkosi, ngoba ngizalwa inkosi, ngoba ngizalwa inkosi komkhulu kaMafuze Fulela kaMakhabadaka amaphumezitha. Ngaphinda ngazozalwa endo Mntwana, eNhlazulu. Mntwana. Lana nje kubuhlungu umoyeni mntakamama wami uhambile. Mntwana, Kodwa-ke bengeke kusahlehla umcimbi. Mntwana. Ngicela ukuphakamisa nje kakhulu, ngiyabonga. Ngibonga nje ukubonga engakwazi ukuthi ngingakuthini, ngithi nje uNkulunkulu angangisele kunini nanibusise, obengasebenzi kahle athole umsebenzi omuhle, nohola kancane athole okukhulu uhola. Mntwana, Nabahola okukhulu bakwande, qhubeke phambili mafozi. Mntwana. Akekho abantu abangithanda kangaka. Ngiyangithanda mafozi. Ngiyangithanda. Ngiyangithanda, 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 ngazi ngabonga ngithini mafunze. Ngicela ukubonga nje ukuthi noma senihamba-ke uNkulunkulu anihambise kahle, nifike kahle emakhaya. Mntwana. NgoSeptember phela ningivakashele. Khona ingane yami engiyithandayo imulayo madoda, ngiyacela. September ba. Sokukhuluma. September 27 24. 24. Usuku lwami lokuzalwa lo. Iyathanda, yazi ukuthi nje iyeke esikoleni, iyahlala isonto lonke, iyacela cela isonto lonke ingilungisisa nje kulo mcimbi. Awu madoda. Imake anti u-24 uphathi nensuku 27 ngoMgqibelo. September. Holiday. Iholiday. Holiday. Oh, September. Kulungile mntwana. Ngoba ilanga liyashona, sizoxoxa ngoba sikhona Ngibonge thina kakhulu singane zakho. Mafunze nje nina nonke ningibongele nasemakhaya emathongweni yenu. Yebo. Abekho abantu abenza into enjenganani. Ndaba ezethu. Ngiyabonga. Siyabonga, sicela induna. Thethelani induna. Hey! Sami ke. Igibala doda. Igibala doda. Iyale, iyale. Igibala doda. Igibala doda. Iyale, iyale. Amakhekhe ngoya. Iyashisitsi. Wesethi ashibele. Wena uya. Oya. Iyashisitsi. Wesethi ashibele. Usiyena-ke noma isidwethu isithoba sedikazi mfowangcongo sifana nomsila ngaphambili endlini nomsila ngemuva. Bengingasho-ke ekuqaleni ukuthi silale amafuze sizobungaza u-anti isinkuni atheswa zona namhlanje yena zokuyiphatha kahle azebe neminyaka ewu-72. Njengamanje sibuya kuwona-ke umcimbi njengamanje uhambe kahle kakhulu. Uhambe kakhulu umthwelekela nami engibuka amabutho ahlangene. Kunesipho asipho u-anti umthwele mhlawumbe ezokhuthaza nezinye iy'ngane ukuthi ziphinde ziyiphathe kahle. Ngithe mengibuka amabutho ephakamisa ibhodi ngibona iy'nombolo ebezithi 55,000 okuyisipho esiphethe kahle uyakonyeliswa ukuziphatha kahle kwakho. Ake ngizophuka Mthembu ukuthi ubone Asikabhojabhoja isihlalo ukalakala wasiyawugudla umngeni upelepele wenyoni esihlahla somdlebe esingahlalwa zinyoni. Umlungu obuhle ufuna nemakhafuleni. Sesifikile la sikamapholoba lo. Khuluma wethu. Sibusile madoda ezefenye zalidla ifenye kwacaca. Sozobe usombeshe ukuthi ufuna ukuthini namhlanje. Usombeshe. Usombeshe. Khuluma usombeshe sikhuluma usombeshe masheti. Angithathe ngisewelijiyayo ke babhemu. Lona okhulumayo usika sombeshe. Sika sombeshe. Esokeni umkhobo nempundu washaya intombi wakhala abafuna abafokazana. Uma ncela ibele lodwa ngoba etha Yabuzwa gogo mina. Yabuzwa phophoka. Sika sombeshe. Izwe njengoba silana ke sesibuya khona uyoshaya ke ezefenye. Zishayile zagada zaphuka. Bawayo Nkosi yami Shembaza selishonile. Selimathuzi sihleli phansi ke manje nensizwa ke sisithaxa sizonethezeka siyadla kakhulu. Siyabonga ke Nkosi yami Mbaza Shemu ensizweni. Bewumnandi kakhulu umcimbi ngokubheka kwethu, abantu bebebulala inyathi intombi kulokhuya nalokhuya kuthatha shiya. Siyabonga kakhulu, siyavayelisa-ke kumanje. Amen. Hallelujah. Khuluma mfowethu, inkunzi ebovu mahlabahlaba singadlalwa nyoni ngahlanyelwa ngaphambi kwamehlo. Kwasho omkhulu abangizalayo kwathona ngoba ubovu okhulu bekuzona. Bathi ziningi insizwa ziyakosaba kodwa manje saba ukukutshela. Khuluma nkunzi ebovu. Kade sayiqala le ndima siphuma le mbumbulu enyu le kamakama ngehlesa kakomo sinye ipolishi. Ngiyabayeka ngoba phela nathi sibaningi siningi insizwa ngeke ngize ngiyiqede ngedwa. Ukuyona. Umkhosi ngomkhulu. Uhlabana bemphika bethi akahlabananga ugozi Muhammad ngegagasi lemoto umshayo ngabashiya phinda awushaye ezinye ngithi hawu ngithi khidota mina ngithi khidota hayi ngeke mfowethu hayi athi hayi mangiqeda Shitsha wethu hayi selishonile selimathunzi babhemu zonke ziyabuya manje ziyahamba ziye emakhaya zibuya namajoko. Lo shoyo usika somesa umthunzi wentombi ihambe esokeni umkhopho nompundu washa intombi wakhala abafuna abafokazana. Uma encela ibele lodwa ngoba ethe ayafana intombi ziyamala ngoba zithi udlala isikole. Oh yebe kumnandi kudelile kusinde ngoba ethole intombi namabhemu bebulala inyathi. Kumanje ke zonke ziyahamba nkalo zonke ke manje zibuyele emakhaya kwamafunzeke. Kuthiwa siyenduneni nje. Induna ithi sibizile ithi edlule lapha kuyona. Oh Ungwerezani induna yami intombi ziyamnika ziyambalela zithi dlana mfo mkhube vele uzofa. Intombi zasenkala abantwana. Ziyamnika ziyambalela zithi dlana vele uzofa. Umboza khelele umbule nezinja uphinde wasibiza futhi sale efenye. Sisayakhona futhi vele. Siyonaba nje. Siyonaba siyodla nje manje siye emakhaya sifesuthi. Hayi siyabonga ke babhemu. Sesenzele nongazi nohaboni aboni nasi isiqaqa siyasha sambe shaya siqedile amafunzi phansi amafunzi phansi sishayile siyabonga. Bengicela ubingelele emabuthweni. Yebo mntwana. Ngibingelele kakhulu kubona bonke nasemakhosini ahamba namabutho. Ebevakashele komkhulu kwenye inkosi wangizalwa inkosi ngoba ngizalwa inkosi komkhulu kaMafunze Fulera kaMakhabadaka amaVumezitha. Ngaphinda ngazozalwa endo. Mntwana. Enhlazulu. Mntwana. Umshaya. Ngilana nje kubuhlungu umoyeni mntaka wami uhambile. Kodwa ke bengeke kusahlehla umcimbi. Mntwana. Ngicela ukuphakamisa nje kakhulu ngiyabonga. Ngibonga nje ukubonga engakwazi ukuthi ngakuthini ukuthi nje uNkulunkulu angangisele kunini nanibusise obengasebenzi kahle athola umsebenzi omuhle nohola kancane athola okukhulu khona. Nabahola okukhulu bakwande qhubeke phambili mafunzi. Akekho abantu abangithanda kangaka. Ngiyangithanda mafunzi. Ngiyangithanda ngazi ngabonga ngithini mafunzi. Ngicela ukubonga nje ukuthi noma senihamba-ke uNkulunkulu anihambise kahle nifike kahle emakhaya. Ngosakuthemba phela ningivakashele. Ingane yami engiyithandayo imulayo madoda ngiyacela. September ba. September 24. Usuku lokuzalwa lo. Iyathanda ukuthi nje iyeke esikoleni iyahlala isonto lonke yacela isonto lonke ngilungisisa nje kulo mcimbi. Awu madoda. Imali anti u24 uphathi nensuku. 27 September. Holiday September. Kulungile mntwana. Ngoba ilanga liyashona sizoxoxa ngoba sikhona thina singane zakho. Nina nonke ningibongele nasemakhaya emathongweni yenu. Yebo. Akekho abantu abenza into enjenganani. Ndaba ezethu. Asingenele induna zokushisa. Siyabonga sicela induna.